angeke ngishade intombazane enomthungo wenye indoda. Kusho isiwula esazalwa umama owamithiswa engashadile kwazalwa sona. Maqeda ubaba waso waduka nezwe ezinkalweni, wazokhuliswa omunye wesilisa ngothando kanye nenkathalo. Wamenzo wakhe kodwa engahlangene naye ukuthi nje wayejola noma wakhe. Bangabesifazane ngiyavuma balutheka kalula, inhliziyo zabo zimnene ingakho benithanda noma senidlala ngabo. Nibaphula inhliziyo bese nibenza amahlaya. Kubulima kabi ukudelela owesifazane ngomila kwakhe. Akekho owesifazane owazalwa enesiso esikhulu. Bamithiswa yinina amaqede nabashiya nosizi nobuhlungu njengobani nje owabopha isisu ebelethe ngomthungo. Nizenza amadoda ngasile. Nisahlulwa ukuhlukanisa isiko, inkolelo kanye nomkhuba. Niyalezisa ke ichilo kanye nehlazo ezenzweni zabesimame. Laba bantu abaziqhoyisi, abasalisi. Uma ningcono anihlawuli ngani izingane zenu nizondle bese nigeza imizi yamadoda ngokumithisana ngalobolile. Ayinina kaniziboni nibolile. Nikwazi ukushiya uma wengane yakho yekothanda uma wengane yomunye kunina kulele kunye. Isiko yebo liyimpoqo, liyinto evala okuningi uma idingeka. Musanike kodwa ukusiphoqa ukuthi samukele ukuthi nisithanda ngababili ngabathathu. Leyo ke akusiyona imvelo. Unganeliseki kanye nobulwane benu kwasithembu leso siwumkhuba wokufeza inkanuko yenu. Uma bese niyizinja cha mina lapho ngiyaniphikela. Ingcono kabi inja ngoba ilifulatheli ikhaya inqobo uma iphakelwa nina. Noma ningenzelwani basanifaka enhliziyweni zenu nje angibazi banithembani. Ma kwalandini sizizisa ubuhlungu okuhlula nina ukumela. Nina uma nike nabhanqa ningafunga nifelwe. Yazi nina ninokusambisa ngokuthi siyaphantsha siyaphela nithi ningcono nina. Yazi mina nginokhetha ukufa ngijabulile kunokuhlala lapho ngajabulanga khona. Ayikhona nina niyakhohlwa ukuthi bonke ubuhlungu buye enhlizweni. Nanike mantombazane ngokuzibambezela nithi niyabekezela. Nivuma abafana banishintshe bemisa impilo yenu, banekise konke eniyikona nenithanda ukuba ikona bese bona beyeka nina. Omunye bamyekisa ibhlukwe i-makeup kodwa wabhanqa nentombazane efaka ama-bum shots nama-weave. Nani nobuthakathi ningaphathi imithi. Uyiqoma kanjani indoda uyazi ukuthi ijola nobani? Lokhu nikwenza ngobani? Kulwela amadoda ngeyichiso zo-R300 nisahlulwa ukulwela impumelelo nenza ama-CV ngo-R10. Ayisuka noma nina ngangizonda ngale nkondlo kakade mina angibhaleli ukuthandwa yini. Anginaqiniso ngalinyathela ngoba ncenga ukuba intandokazi kunini bafana. Nokwenza amahlaya angasile ko-Facebook ngamantombazane nincenga ama-likes. Nikhohlwa ngalawo mazwi kukhona nimqeda ukuzethemba nina. Angeke ngomqondo nakhula ngoba nifuna ukuboniswa. Nitshela ukuthi niyazi kanti nina anazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi nina anazi. Ngoba ungabi nalwazi. Uma benganivulela amathanga niyabadlwengula. Uma benivulela niyabayuza bese nibenza ihlaya. Yazi mina ngiyanyanya. Nina umuntu wesifazane anikwazi ukumphatha yingakho nibabulala. Bazwisa ubuhlungu maqede nazi kakhulu ke ngesimilo. Umehluko kodwa phakathi kowesifazane nawe ukuthi gxekwa yena ngongaziphathi kahle. Ungathi beyedwa mhla inkomo kamama ithathwa. Nina niyaxaka. Umehluko ukuthi yena akasilona ivaka. Uyamelana nemphumelo yezenzo zenu lapho wena usudle phansi. Nokubagxeka noma bengonile iphutha ngelone lapho. Nobakhuluma kambi nibatshela ngamabele awile kodwa kuyinina. Nibamithisile maqeda ingane zenu nashiya nabo nisuke nithi zincelani kanti lamabele ezwancelayo ngabakhiwe ngensimbi noma nethambo yini. Ukhonzeka solo the